ngiphinde futhi awukakafiki kwi-maturity, awukakavuthwa. Mawuthandaza uzuqede ungamkhulekelanga uIsrael. Angithi niyakhumbula? Niyakhumbula nginifundisa ukuthi umthandazo unama stages. Ngathi stage ukuze uhlale emthandazweni asingashaya umthandazo weqhude. Ngathi there are 5 to 6 stages. Uthi uJesu beningelinde yini ihora libe linye. Ngathi nginifundisa. Do you know ukuthi siletha ishumi zesikhathi nakuJehova usuku lu-24 service angithi? So u-24 hours u-10% wakhona u-2 hours 40 minutes okufuna ikholo uma selikhulile luthandaze. Uyawudivide mawusebenza. Fana noma ufastile usebenza ngeke ukwazi ukuhlala i-hour lonke emthandazweni. Kodwa lokhu uye etoilet ungathi ukhishwe isisu ufika uvala uthi baba egameni likaJesu ngifuna wena. Uyanxaka uJehova lithi igama lakhe unguJehova omnipresent, God who's everywhere. Ethe uNkulunkulu utholakala zonke indawo athi kodwa ngifuneni. Ebethe utholakala zonke indawo athi encwadini eChronicles uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka bezithoba bavuma izono zabo bese thini athi bafune. Yabo khona ukuthi uthandaze kodwa ungabufuni ubuso kaJehova. Oh my God, abangisi. Khona ukuthi wenze umthandazo without seeking the face of God. Wenze umthandazo oyiroutine, oyiqhelo, kodwa ungafuna uzuqede ungafumananga ubuso bukaJehova. Yo. Uthi ngitholakala yonke indawo kodwa uthi ngifuneni. Ngiyatholakala. Manje njani? Manje ngifuna. So, then ngase ngithi kunama stages. 1, ngathi istage sokuqala nje mawungena nje. Mawuthandaza. Psalms 100 verse 4. You enter the gates, the courts of God with praise and worship. Ngamanye amazwi mawuqala nje uqala uvula umlomo uthandaza, uyamworshipa. Umworship ezwini. Yabo manje ngiyahamba manje fanele nibambe lezi zinto. Ungathandaza umthandazo oyimfukumfuku. Ungathandaza umthandazo ongabhadlanga, ushaya ibhaziology emthandazweni. Ubhayize ushaya ibhaziology emthandazweni. 1, first step. Uyambongela uJehova. Kubo bonke oThixo akekho onjengawe. Uyamworship umtshela ukuthi umuhle ngakanani, umbize ngamagama. Ingakho kufuna wazi ama-titles kaJehova. Wena unguJehova Jireh, the Lord my provider. Wena unguJehova Shammah, the Lord is ever present. Wena unguJehova El Olam, the eternal God, the perpetual God. The second, wena unguJehova Yahweh, the self-existing God. uNkulunkulu ongayidingi oxygen oyikhonelayo. Nisekhona wena unguJehova Nisi, the Lord our banner. Wena unguJehova Sebaoth, uNkulunkulu wemkhosi wempi kaIsrael. Athi uMiriam uJehova indoda yempi. Oh nisekhona abasalwane. Wena unguJehova Baal-perazim, uNkulunkulu ofohlayo. Awuvalela. Oh my God, ungazisho uzomusha. Wena unguJehova Rohi, the Lord is my shepherd. Nisekhona abazalwane. When unguJehova Shalom, the Lord is my peace. When unguJehova Rapha, Jehovah Rophega, the Lord is my healer. When unguJehova Ebenezer, ungihole kwaze kwala. Athi David kade ngimusha, manje sengimdala, angaze ngibone olingileyo ishiwa. Baba, uyayizwa lonto. Number 2. Ungena kwilokozana kwi-cleansing. Uyazivuma izono zakho. Isaiah 1 verse 18. Wozani sithethe indaba. Noma izono zenzi. 1 John chapter 1
verse 8 to 9. Uma sithi asinasono siyasikhohlisa neqiniso alikho kithi. Kodwa masizivuma Proverbs ofihla isono sakhe akawuphumelele. Baba siyona ngokucabanga nangokubuka nangokwenza nangokudlinza. Ngiza kuwe ngumntwana wakho cela ungihlanze. Uvuma izono zakho. Aqala kuhlanza uJehova. Uvuma igazi kaJesu ungene kwishawa yegazi. Liqale ekhanda lehle nawe. Ugeze yonke iphathi yomzimba yakho. Ugeze ingqondo yakho, ugeze amehlo, ugeze umlomo, ugeze umphimbo ngegazi kaJesu, ugeze esifubeni, ugeze my lungs, liver, intestines, ugeze in your private part, ugeze uzofika under the sole of your feet. And you clothe your body with a heavenly garment, with a Shekinah glory. Geza ingqondo yakho ngoba iyacabanga sona ngokucabanga. Athi uPaul mawubekini Philippians chapter 2 mawubekini lo mqondo oKristu Jesu. Father, give me the mind of Christ. Nesekhona bazalwane ngoba ingqondo yakho iyasidla isono. Uthi ungayanga udla isono uthi usidla isono. Amehla kwageza ngoba uthi uJesu obuka umuntu wesifazane ngehlo wesilisa umbuka nje umkhanukelo uselalile naye. Uyona ngamehla akho lawo angena amehla akho angena la umzimba ongafika khona. Uqonsa amathe angiqondi lokuhlekisa. Ingakuthi Jobe ngenza isivumelwane namehlo wami ukuthi mangibuka osifazana ngisophinde kufanele amehla akho la inkophe zawo igcotshwe amehla akho agcotshwe ngegazi kaJesu. Ungabi namehla sex ube namehla fireful. Ungabi nobuso obsexy ube nobuso fireful. Ube nobuso glorious. Ngoba indebe zakho lezi ngegazi kaJesu nolimi. Izandla yonke into, inhliziyo. Athi uDavid ebheka ngilondile izwi lakho enhlizweni. Ngoba ungakalilonda enhlizweni waphingana nomfazi kaUriya engakalilonda enhlizweni wabothi imfihlo. Kufanele ngilonde izwi enhlizweni. Yonke into yakho yonke. That is why mina mangithandaza nginikeza imfihlo. Ibaba ngi-apply igazi kaJesu esifubeni ngidestroy umono TB o asthma o flu ngesikhathi ngihlambuluka. Ngifaka igazi kaJesu ngidestroy zonke lezi zifo. Ngenkathi during the time of cleansing. Ubulale zonke izifo ngegazi kaJesu nalezi eziqashile. Baba, apply igazi kaJesu in my lungs, in my liver, in my gallbladder, in my stomach, in my intestines, in my bladder, in my sexual organ, in my palms, in my thighs, in my knees, in my legs, and at the sole of my feet. I sprinkle the blood of Jesus into my blood system. That is why ugule umntwana kaThixo. Ugule njalo. Ube iclient yogqirha. Niyabona African gospel. Akufuneki nikopele umuntu kodwa kuhle sinifundisile. Uchiliza kwakuyibelief yakhe. Base beyikopela kabazama se-African gospel. Kanti abekho kwi-level kachiliza. Wathi mina sewuthinti muthi asithinti lutho. Kanti ijulile lento. Ideep. Umbuzo uthi njengokuthi awuthinti izibuko njengokuyifakile nje. Angithi sinomuthi. Ungabokhuluma into oyizwa komunye umuntu. Hamba ngalamandla onawo. Bathatha kanti ucileza kunezinto mina engivumele ngazo noNkulunkulu engeke nginikeze ibandla okweyezami engafanele nginikeze ibandla ezami zilingele level yami. Uyangizwa? Uqedeke lapho angithi suqedile. Suqedile ukuyihlambulula uyikhave ngegarment yeglory ngoba kubalekile ube glorious ungabi nesidina umzalwane. Ngiyanifundisa ngiyabhoreka ngithi mawuqede lapho stage number 3 uswenzani mawuqede kulokhuza uyabhinda man very good ubopha uSathane uthi uMatthew 12 verse 29 umuntu angena kanjani endlini yesiqhwaga uma engaqala abophe eqala the strong man then athathe athi possess everything uqala ubopha uSathane umbopha emkhathini umbopha emhlabeni umbopha bazalwane ithi nginifundise umbopha emkhathini kunamadimoni aspecialize ahleze emkhathini kunamadimoni aspecialize la emhlabeni endlini zethu emzimbeni yethu khona ngaphansi kolwandle. Did you know ukuthi njengoba usinisiwe unengelosi kaSathane unengelosi kaJesu khona ingelosi yobumnyama khona ingelosi yokukhanya le kwenzisa okubi kaSathane. Did you know ukuthi wonke umuntu osinisiwe
lapho uSathane umnikeze akulona i-devil worship elilodwa, kunama-devil worship amaningi athunyelwe kuwe, aspecialize mhlawumbe more than 10 ukuthi mwiseni. Phansi kolwandle kunesithombe sakho, kune-duplicate. Njengoba khona abala endlini khona bazongishutha isithombe ngamehlo, basihambisa phansi kolwandle, umuntu akubuke nje. That is why kufanele ugcotshwe uma uthandaza uthi baba ngikhave ngegazi likaJesu, ngikhave ngomlilo. Every time futhi uma uthandaza, uma ushiya igazi likaJesu ngaphandle unenkinga. Awukho powerful lo mkhuleko uma ungenalo igazi, ngoba in the blood there is life. That is why feke ukuphuza uthi ngiyaliphuza igazi likaJesu ngoba linokuphila. Lapha phansi kolwandle, yazi ngithi baba ngiyathandaza, ngijijela inkemba emkhathini emhlabeni phansi kolwandle, ngidestroy screen uSathane akabuka ngasabangcwele. Ngithandaza ngithi ngijijela amabhomu, lento ikhuluma iyenzeka. Ngithi ngegama likaJesu ngijijela amabhomu omlilo, ngijijela phansi kolwandle, ngidestroy screen, ngidestroy queen of the coast, queen of the coast noAchita phansi kolwandle. Inkosi malanga ezithenjwa uSathane. Ngithi isithombe sami ngisimisa ngeenyawo ngoba ziyatshontsha. Isho emasaluni untshontsha inwele. That is why before uye esaluni fanele uthandazele umzimba wakho nezinwele. Uthi omunye umzalwane santshontsha inwele zomzalwane, sasisa phansi kolwandle santshontsha esaluni, zafike zacula inwele, zaba nomlilo zashisa inwele. Bazalwane, yonke into ethi kufanele sithi noma uyothenga impahla esitolo, ungamane uyigqoke nje impahla uyithenga uthi ngiyayiqwilisa egazini likaJesu, ngoba abanye ama-designers ama-devil worship, abanye abapheka lokudla ethi kuba ama-devil worship. That is why faka igazi likaJesu, faka umlilo. Ngisho isicathulo ungasigqoki baba before ngesigqoki faka umlilo. Isithombe sami ngisimisa ngenyawo. Uma uzuphethwe isibhobo uthi baba ngisimisa ngenyawo isithombe sami, sikhipha umlilo, ngoba basuke behlaba lapha phansi kolwandle, bathatha ummese behlabe, wena amadimoni azokuhlaba. Amazwi okuphila la. Ngiyanitraina manje, iGod's army le, ngitraina amasosha. Nisakhona? Ubhayinde uSathane umbhayinde emkhathini emhlabeni phansi kolwandle, phansi kwamanzi, ma-Black Mountains, ma-Black, ma-Suri system. Oh my God. Ma-Triple X, Triple K. Oh angiyeke madoda, ngoba khona ama-Triple X abathakathi labo, ama-Triple Ks babulala ngenhlamvu, abaspecialize ukubulala ngenhlamvu. Oh my God, Jesus anginiyeke nini ijulile nto. Nisekhona ushone phansi ko-7 Stone Church, Madum, Temple of the Doom, lapha yabona oShembe. 7 Stone Church, lamabandla azungezwe ngamatshe, kufollow oShembe oMasango. Angithi uShembe bafaka amatshe bapenda abemhlophe. Oh my God, Jesus. Oh Jesus. Oh lantakamush. Hey labantu Nkosi yami. Ama-Mormons, amaHindu, zonke lezo nkolo kaSathane.